Manje ndoda ufika kanjani la ngoba ngikutshelile ukuthi ungithinte ecala before uza la. Yo detective ngihlulekile detective ukulinda mina ngivele ngaphuthuma ngeza la yo. Ngiyamangala mina ngoba le ntatheli isaphila. Khokha miyana. Ngangikhokhela kodwa ngiyahluleka kwenza umsebenzi. Kukhokha kangakhi kanjla kini? Umeya usebenzisa thina uzathola okufunayo. Thina sisebenza ngegazi. Singojakalazi. Ngiyawubona ke lo mhlaba ukuthi nihle kanjani. Yawubona. Muhle. Le ndawo lena nje ungakha amabhilidi. Ngiyawuthanda. Wakha nje uqhuma ibhizinisi lakho liye phezulu. Ngathola imali enhle kabi. Inhle kabi Mrs. May. Doti bulele episode. Kodwa kahle kahle wena soyaziphatha la nje. Siyaziphatha la nje, siyazenzela nje. Time. Each time. Ebisibuye ibhola time izele suma vele time ishivele ngasele ngalala khona time. Njengamaphela. Thulani mfowethu. Dota mfowethu ziyaqala. Umsebenzi ngowakho la. Sosebenza phezulu kwawo. Dota mfowethu. Azongixolele siswa. Ngiyacela futhi ngicela ukuthi ungayenzi le nto. Ngixolele siswa. Ngiyacela. Ukubuza manje. Ngabe lo mhlaba akuthengisela wona umeya, umhlaba kahulumeni noma umhlaba wabantu bakaZulu? Mangabe umeya musekuthengisele lo mhlaba, ngizocela ungibonise emaphepha. Yehlisa amandla akho ukuba ukuthi wena uyafika. Wena uNkulunkulu onamandla besiyonke. Le nto yakho ufuna ukuyeka. Baba wenzani ma? Uthi baba yini? Basebenzi bakho. Ngifuna ukwakha mani kule ndawo le. Ngifuna ukwakha i-complex. Angazi noma ungakhona na ukungitholela. Uhambe nami ngisamkhulisa ngimkhona wangakhona. Wakhula kahle nje. Athi wena ngimnikeza igama lakhe. Bengithi khona ukuphuthuma okukhona wena ozokwenza. Ngisubheka, khululeka. Mina nginamaphela, nabafana bami namaphela. Bazodila ngayo yonke lento. Hey Time. Buya la wena. Akufuna. Hayibo, ukhuluma ngani manje? Ungazenzi othukayo. Sengiyazi ukuthi nguwe nomenza ukubulala. Awusho nje, umgcine nini nalo meya? Uyakwazi komela ukwenza. Beya. Thina njengamaphela siyazi ukuthi umsebenzi wethu sizowenza ngendlela efanele.